kaNkulunkulu bonke abakhona nalabo esiqala ukuba nabo. Ngizwile nje la kancane ukuthi khona nomndeni osanda kuthathana, abantu abahloniphekile abanama-titles uzothiwa dokotela. Manje ngiyacabanga ukuthi ekuseni ngithi masivakashelwa odokotela ngiyacela bame ngey'nyawo bona kuqala bazobe bafela abanye. Nike nime ngey'nyawo lelani khona ngeke ngimbize ukuthi nize phambili kodwa imani ngey'nyawo. Imani wenkophi wenoqophayo wentombi subalunguza baqophe. Bashayeleni izandla, abashayeleni izandla, bashayeleni izandla. Haleluya! Umndeni omusha sha uphuma ebhokisini, ngiyacela kuhlale phansi. Haleluya! Manje ngiyahleka umqophi lona ona phambili uyakhohlwa ukuthi uyaqopha qalazela. Haleluya! Siyacela-ke bonke-ke abaqalayo ukuthi babe nathi namhlanje, ngiyacela bame ngey'nyawo labekhona nabo sibashayele izandla. Abanye-ke manje sengidlulile kudokotela nomndeni wabo, ngicela abanye abaqala ukufika abame ngey'nyawo, abame ngey'nyawo, abame ngey'nyawo, abame ngey'nyawo, abame ngey'nyawo. Bashayeleni izandla, bashayeleni izandla. Kukhona ibhubesi elapha emuva, yabona ibhubesi elapha lithele lakwaKhoza, indodana kamama uKhoza. Ukhona wasesikole, ukhona usisi wakhe naye fanele abengaka yamangulu. Sukuma sisi wakho. Hawu nomndeni wakaKhoza, nomndeni wakaKhoza. Bese bakhona-ke iqashana lincane okunye haleluya! Kake ukuthi longisho ngoba insizwa liyana ngidlule kuyona nayo udokotela. Ngathi kuyingelele yasithela ukuthi hayi mina firstborn kaMamakhoza, khona nosisi wami. Usisi wakhe vele ngambona ufana nomama ebusweni. Kusho ukudla kuningi lapha. Bashayeleni izandla. Haleluya! Siyambonga uJesu, siyamdumisa ngabo bonke abantwana bakaNkulunkulu. Ukhona-ke intombazane la elama ubaba umloyi. Ngiyakhala ukuyibona la eplazini. Angazi noma isukumile abantu abaqalayo noma cha. Usukumile noma cha. Ukuphila ukubona ukuthi isandla ngikubona. Umama uMzizi usukumile, uyaqala ukuba nanoma uqala. Uhlala uba khona. Lalela bazalwane, umama uMzizi lo wayekweMqophi yakhuluma nami mthatha. Umama uMzizi la uyabona. Uyavela uMqophi. Yebo. Uyavela ukusondeza umuntu eduze. Cha bazalwane, umama uMzizi ngeke ngilokhuletha laphambili. Kodwa kukhona into enhle izwe uJesu. Manje ufona-ke omunye usisi wakhe baningi lapha. Uyafona-ke manje usisi wami uyagula ukuthi sithandaze. Sithandaze. Akudineke eye esibhedlela. Angazi wayanini esibhedlela. Kwathandaza ngoba ngathi nomehluko uba ngcono osekugcina esibhedlela. Mafikile lapha esibhedlela bamthola ukuthi udinga aye eNyukhasela ngoba isibhedlela sabeqhupha ngoba unesimila esibelethweni ama-fibroids. Ngikho ayike afoneke ababadala-ke sekuthiwa ngimatateni-ke
ngempela ke baba sithandaze sabiza igama elinamandla, igama likabani, ishoni igama likabani, wahamba wafika emadadini. Uma sefikile khona bathatha nabo iy'mbongolo zabo bathi bongolo basubebuza ukuthi ulethelweni la ngoba akanani akanalutho. Ungaze uxabane nodokotela njengana nomama uDlamini waseNamibia abathi une-cancer usedinga athandwa nakekelwe uma ethandazela kwizwe igama likaJesu bese behamba beya komunye udokotela kwasekulandela usisi wakhe-ke yena le-Respect umfana wakhe bamtshela ukuthi ayikho ezokwenziwa vele umthandi wakho futhi umstage sokugcina umthande nje nimthande walandela usisi wakhe kwathandaza kubizwa igama likaJesu. Uma sithandaza-ke nako Disemba useyamfonela uthi baba Madlala sihambile saya komunye udokotela. Uma sifika kudokotela wathi udokotela akunalutho angimbophe lo owathi ngani wathi angibongithi mina weqinisile wayebonile kodwa igama likaJesu liyasula liyalapha. Mase kufikele wona ukuthi into ibonakele yabo mathatha ithombe actual pictures ezoqala ziveze bese kubizwa igama likaJesu phakathi ezinye bese ziyashintsha zithi lokhu ekubonakala ekuqaleni akunjani ngenxa yegama likabani. Haleluya! Ngiyaqinisa-ke lakini abazalwane ukuthi nithole into ephilayo uJesu waseNazaretha. Kade ngithandaza-ke nami ngicela enkosini ukuthi yini engingayiletha kubantwana bami. Manje ngathi ngakhumbula omunye umfana noyise. Uyise uyahamba kuyothandaza-ke la ethandazela khona uhamba nomfana wakhe. Uma esema phambi kwabantu uthi bazalwane njengoba kade nginoNkulunkulu uNkulunkulu uthekile wayeseshilo mfana unabantu baba kade ngikhona ngiyena uNkulunkulu ade ngikhona ade ngekho. Le ndaba yasezulwini indaba eqondwa umuntu lo usuhlangene negama. Akona bonke abaqonda Jesus. Njengoba mina ngila ezweni lakini akizanga ngoba ngingcono, akizanga ngoba ngiyikhethile indawo yakini, akizanga ngoba kukhona omngcono engingeza nawo. Kodwa uNkulunkulu esemazulwini uma esengisindisile wayengikhethile ukuthi ngibe umntwana wakhe, wafika la enesiqiniseko khona ukuthi angangithuma. Nikhona bazalwane? Angangeze njani? Yena, hayi mina, yena. Ngiyenze ngichaze nanini ukuthi uma ngigoloza ngingafuni ukuza ezweni laseNquthu njengoba inkosi yayivula indawo yaseNquthu, ngithi inkosi ngibabonile abantu bewothisha bewonesi bamaphoyisa ngoba no-professional ekhona ngaleso sikhathi ngesibomabhalane. Ngibabonile bethi babizwe wena bahambe ayomemeza ngababona behlehla bebuyile emsebenzini yabo ngoba kubhilita indlala. Ngithi-ke Nkosi angifuni mina ukuthi ngenze leyo nto, ngicela ungiyeke ungisebenzise nami ngisebenza umlungu. Yasengitshela inkosi ukuthi uma ngiyilalela
izokunakekela kangcono kunoma ngisebenza umlungu. Ngikaze ngibone umuntu enakekeleka kangcono kwadinga ngibambe ngokukholwa lokushiya. Uma kufika isikhathi la ithi angihlukanise khona sekuyisikhathi sokuthi ngiphume, kwasho ukuthi akuyona into elula. Oqala ngangezi ebandleni, angiphindi ngangingayi kubantu abayibandla engobelusa, ngangiza esigangeni ngizomemezela kungekho noyedwa umuntu oyilunga lebandla engizomelusa kuthi angizomemeza nje isikhaleni. Uma ibona inkosi ukuthi ngiyakholoza, ilapho-ke yangiguquza phansi. Njengoba ngisho ngangisebenza ejindeni esibhedlela ngiselebhu yakhona, yangikhombisa-ke ngakafiki ngenhlande zonke izinto, yangikhombisa ngakafiki ilanga lelo kwenza ngalomgqibelo, yangikhombisa ngigembula, ngangikhonzile imali bazalwane igembling. Yabo nje konke lokho amadayisi namaphepha kwakuyimpilo yami, hlale ngisibuyile ngifunda isikole nginemali, baze bafaka ukuthi abantu nesitolo ekhaya kanti ngiphila ngaleyo ndlela. Uma-ke inkosi ikhuluma nami ingivezela ngegembula, ngitshela unkosikazi wami-ke uMakasindi ngithi mina hayi, noma kuthiwa ngeke ngize ngibuyele kwigembuli kodwa ngibonile ngigembula. Ngakusasa ngazibona futhi ngikwigembling, nginabanye basemsebenzini bona behlala kodwa imali beyinika mina. Ngamtshela futhi ngathi nalokhu kwenzekile ngakhona kodwa ngeke ngibuyele kwigembling. Ngangenza imvuselelo kwenye indawo ngiqasha isonto lamaweseli, ngikhonzisa-ke abantu begcweleke beza-ke ngiqale ngoMsombuluko, uLwesibili, uLwesithathu, kwenzeka lento ngoLwesibili noma ngoMsombuluko noLwesibili, kwaba uLwesithathu, kwaba uLwesine, ngoLwesihlanu. Uma sibuya emvuselelweni ebusuku, mangithi ngiyaguqa ngiyabonga inkosi yangahlupha, yangitshela ukuthi ngigembula ngempilo yami. Yathi ingibizile ukuthi ngoshumayela mina ngithanda imali kunokwenza intando yayo. Kwayekhathi kucaca-ke legembling ebengiyibona. Kwasekuthi ngakusasa ngangizoba i-call duty, ngiyekushoda ukusebenza ebusuku, ngizosebenza ebusuku elab ngingedwa. Emini nje ngangingena, emini ngizophuma u-12 bese ngibuye ngongena u-5 ntambama, bese ngixoxela omunye ubaba endleleni. Uma ngixoxa nalowo baba ngingumbono le nkosi engibonise wona, wabona njengoba ngiyiqedile inkosi ikhuluma yaqeda kuwena ukuthi wenzani. Hhayi-ke ngangena-ke ngaphuma ngo-12 ngihamba ngathi kovala iy'nkophe, ngabuya ntambama ngazosebenza. Waphela umsebenzi ngabo-9. Kwakukhona-ke uSonginja, uma ngabe kwenzeka ufuna ukulala uhambe uyolala. Ngahamba-ke ngathi ukulala from 9, kwasho impela umsebenzi awukho 9, kwabo-10, 11, kwathi ngabo-12 ngezwa kukhala ibhele. Mikhala ibhele bese ngiyavuka ngithola ukuthi kunomhlengikazi ulethe igazi lomuntu okwi-intensive care. Kudingeka ngi-analyze igazi lakhe, odokotela bayafuna ukumsiza, lilethwe liku-ice. Uma-ke ngivula ngithatha igazi lelo nephepha elimi-identifyayo, uma ngivala umnyango ngangiwa ngala ngemuva ngawa. Uma ngiwa ngezwa ukuthi kuyaphuma umphefumulo,
ngazama ukuzabalaza ukuthi ungaphumi. Usho nje ngizabalaza mahala nje. Kuleyo condition engangikuyona ngezwa kukhona umuntu ongirepresentayo othatha indawo yami othi Nkosi ngiyathembisa ukuthi sengizokulalela ngizokwenza intando yakho. Ngoba wakhuluma ngiyamuzwa kodwa ke akusimina kodwa yena umele mina ungene kwiposition yami ukuthi asho izinto uma eqeda kuthi bwe ngithola ukuthi ngibhuquza phansi ngedasco yaselaboratory ngikhumbula ukuthi bekulethe igazi lomuntu yalithola nalo linela ama-ayisi aqala ukuncibilika. Ngizama ukuqoqa, ngiyaqhaqhazela, ngiyashiselwa, ngiyabandelwa, konke kwenzeka kanye kanye. Ngizama ukuthi ngothatha igazi lomuntu ngilibeke esitsheni leso, ngizama ukufaka ama-ayisi ngithathe ngolifaka efrijini. Kwafanele uku-analyze ikwi-condition leyo. Uma ngizwa ukuthi ngendlela kuyona akumeki ngiyaqhaqhazela bese ngithi angihambe ngoyipholisa ku-cold room. Ngiba ngifika-ke kwi-cold room ngingene-ke izinto zethe sasiyibeka khona kunanesigqikana esasikhona bese ngifike ngihlala kuso ngiyashayika ngiyashiselwa ngizama ukuyipholisa. Ila ngezwa izwi an audible voice likhuluma nendlebeni zami lithi uma namhlanje ungathathi isinqumo ngempilo yakho ekuseni uyotholakala emoshwari. Ngakhala angazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngakhala kwase kufike emcabangweni wami ngoba inkosi yamlekelela umuntu ukuthi angifonele isenior eyayiphethe elaboratory kwakumlungu. Ngimfonele ebusuku kwaku-after 1 lapho ubheke u-2 ngimfonele ngiyaqhathazela njalo. Mangithatha nje ucingo wathi uvese nguhlane athi yena ngeke ngize ngifele emsebenzini ngingayenzi intando kaNkulunkulu. Kusho uvese bangazi ngiyakholwa lo hlobo lolothiwa uyakholwa ukuthi aliphambene. Wabona ukuthi maphambana ngithi mina ngeke yazi bazalwane wathi nomlungu ungakhathazeki ngoba babili abazokurelease ekuseni ucela uyedwa uyena uzoqhubeka ebusuku wena ukwazi ukukhululeka. Ngiyathanda ukuxoxela makuceda nje uxoxa naye ngaba normal ngangasanga ngathi mina ngazinayincinza kwenzeka kanjani kodwa ngaphila ngasasa-ke wafika mina babazongirelease ekuseni asengicela oyedwa ukuthi akusalo yedwa okuyisunday oyedwa-ke ahambe uze akwazi ukungena ebusuku kwiposition yami. Ngisho ukuthi ukuphuma kwami ngiyomemezela indaba kaJesu akuyona into engiyenze ngokukhetha. Nikhona bazalwane, angiyenzanga futhi ngoba ngiyingcono kunabanye abantu, kodwa kukhona umuntu owabona ukuthi angangethemba ukuthi abeke izinto zakhe kimi. Ngeke ngilandeke yonke indaba, kodwa-ke ngalelo ilanga-ke mangiphuma emsebenzini ngawudlula ngitshela umfundisi wabengiphethe lesi sikhulume ngasithi ubabukiti abanye abamazi abanye bamazi-ke, kodwa-ke nje ngomtshela ukuthi hhayi ngiphakamisa izandla ngeke ngize ngife ngifele emsebenzini ngoba inkosi ngibizile ngingafuni ngoba kumnandi imali yasemsebenzini. Cha bazalwane, ngangiyidiliza especially uma umuntu eku-call duty ngingena ngo-5 ntambama ngizophuma ngo-8 u-15 hours lowo ikofathayo mfethu yabona kwakuyintahlantahla and ngangilane ku-2 weeks ukuthi ngizoshaya i-call duty for 2 weeks but yangistop. Uma-ke lo ndaba leyo sengihlangana nabanye akade besenkonzweni
la kade ngenza khona inkonzo ngingasekho naqhubeka abanye abantu bavele ngithi mina cishe ngafa emsebenzini wesevele ekhuluma omunye athi hey siphume lapha enkonzweni sawudlala amakhasethi nobaba nomunye wasendaweni la ushumayela khona udlala nje amakhasethi ejumayela uthi ngabo 12 ebusuku lo baba wathi asithandazeni uyasibongana esibhedlela bathandaza amazulu angenelela ngezwa lona owayengena phakathi kwami nezulu noNkulunkulu ethembisa. Amen. So ayingazi ukuthi ukuphila kwami kube ngenkosi ngadecide ukuthi ke yashisa secular employment ngiyohlupheka ngoba enquthu kusemakhaya kwenzeke leyo nto yenzeke ngichazelela ukuthi ngilusele inkomo emizini yabantu ngengilande lokho kodwa ke ngiyamdumisa uJesu ukuthi angikhethe ifisa ukunitshela ke nami ukuthi njengoba ninenhlanhla yokuthola ivangeli nikhethiwe nezwe njani ungomunye wabantu abachosen uNkulunkulu ukhethe for a certain purpose hayi nje ukuthi ukhethiwe nje ukuthi uzosonda uNkulunkulu nenqaba abantu abamsondayo bagcwele khona amabandla anezigidi zabantu abamsondayo uJesu kodwa bengekho entandweni yakhe. So ke uma ke ube nenhlanhla yokuthi ulethwe entandweni yakhe yacela ukuthi ukubambisise lokho okutholayo nokuzwayo. Ngisadlula lapho lokutholayo nokuzwayo sizofunda nani ngokwezwi lenkosi phela sinivula uGenesis chapter 6 Genesis 6 bese nivula incwadi yesibili kaSamuel incwadi yesibili kaSamuel chapter 12 bese kuthi ke ivesi lokugcina lizoba kuMatthew chapter 12. Labazalwane inkosi ibeke into encane nje angazi ukuthi ngayibeka kanjani ukuthi kuba mina ngiyeke ukujwayela ukushumayela ngenze ihloko ngishumayela nje ndafundavu yami ukuthi bhekapi kodwa inkosi ibeke into eyodwa ukuthi nje isihloko esingasho lutho esithi nje nguwe lo muntu. You are that person. You are that man. Usungabuza ukuthi indoda yenzeni uma kuthiwa yimina ngenzeni. You are that person. Ifisa ke sifunde la uverse number 5 uGenesis chapter 6 bese sidlulela ngala ku 2 Samuel chapter 12 bese ke sigcina ke ngoMatthew chapter 12 nakho la uGenesis chapter 6 verse 5 kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni nokuthi zonke izizindlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni nokuthi zonke ayezinye zonke izizindlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Yinto consistent le evil zimbi continually mhlawumbe ngcono makuthiwa continuous mhlawumbe bekhona into enhle kodwa kuthiwa continual njalo umuntu umecabanga mubi uNkulunkulu obona lokhu. Ingakho-ke kuba ithi inkosi ithe angisho ukuthi nguwe lo muntu kusho ukuthi kuba nguwe
amenzile umuntu. Ukuze le ndaba ibe mfishane asifundeke masinya la ku-chapter 12, 2 Samuel chapter 12. Angimniki i-background kancane yale ndaba bese-ke sifunda uverse number 7. Lana uNkulunkulu uthumela umprofeti enkosini uDavide. Uma efika umprofeti uletha ingxoxo noma umfanekiso noma isithombe sabantu ababili. Uthi Nkosi, ezweni lakho kunabantu ababili. Oqala uwealthy, unayo yonke into, akaswele lutho, unenkomo, unezimvu, unayo yonke into. Bese kuthi owesibili abe umuntu ophofu, ohluphekayo. Uthi-ke lo ohluphekayo unemvu yakhe ayithandayo ehlala esifubeni sakhe, kuphela kwayo anayo. Lona mfebile unomningi. Bese ethi-ke lona ofebile waba nesivakashi esiqhamuka ezweni lakude. Uma sesifika la saye ukuthatha ey'mvini zaso eziningi, sihlabela lona ovizithile. Sahamba sothatha imvu okukuphela kwayo yomuntu ompofu ehlala esifubeni sakhe. Uma eqeda ukusho njalo, uDavide wamangeenyawo wathi umuntu onjalo ufanele ukufa, akafanele ukuphila, ufanele ukufa. 2, konke akuthathile udinga kubuyisele kuphindwe kane, kuphindaphindwe sekubuyiselwa, kodwa yena ufanele ukufa. Manje-ke inkosi-ke yayisithi, angifuni uverse number 7, ngicela-ke simbuke ukuthi uthini. Lithi uNathani wathi kuDavide, nguwe lowo muntu. Nikhona bazalwane? Nguwe lowo muntu. Uma eqhubeka ngezansi uthi, ngakukhetha ngakugcoba. Ngifisa ukusho ukuthi lonke ibandla lamazibulo ibandla labantu abakhethiwe and abantu abagcotshiweyo. Khona bazalwane? Ngakukhetha ngakugcoba. Angagcini lapho athi, I delivered you, I saved you from the sword of Saul. Ngakukhulula, ngakusindisa enkembeni kaSawuli. Nawe njengobula uNkulunkulu wenzela umusa ukuthi abe isandla sakhe akukhethe, besenza isiqiniseko sokuthi uyakusindisa, uyakuvikela, abe isihlambu sakho, abe izimpi zakho. Uma uhlangana nezinto avele yena njengoNkulunkulu. Bese qhubeka ethi, into engiphatha kabuhlungu ukuthi sekwenzeke konke, yini ungezanga kimi. Mina Nkulunkulu bengizokunika into okhala ngayo, hayi kodwa le ndlela owenze ngayo. Bengizokunika noma yini obuyifuna, bengizokunika. Angithi ungowakhe, ngithethelani nizophi
lowo muntu la ungayibali izinto uNkulunkulu akwenzele zona. Ungabali indawo la uphunyuke khona ungafanele uphunyuke. Bese uyibuka ukuthi wenze njani uqhubeke. Udeleleleni izwi lakhe. Yakwazana ukudelele ngani? Akithi umyalo kaNkulunkulu uthe thanda umakhelwane njengoba unjani? Khulumani. uDavide washulele ukugcina lo myalo, thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. IBhayibheli lithi wayehamba esitezi endlini yakhe, uma ehamba ubona owesifazane enqunu egeza, bese uyabuza ukuthi ubani lo wesifazane? Basho ukuthi unkosikazi kaUriya umHethi. uDavide athi hambani mlanda, bahamba bamlanda, walala naye. Umeselalile naye umadlula insuku besemtshela athi njengoba Nkosi kadulele nami ngimithi. Indoda ayikho isempini. uDavide adalisa athi no, njengenkosi akwazi ukubonakala mina ukuthi ngimithisa umkamuntu. Athi mlandeni uUriya empini, ahambe ngempela landwe. Umefika la abuza ukuthi impi ihamba kanjani, asho uUriya ukuthi ihamba kanjani impi, asho bese uDavide hayi ithe kuya nje ube la nje usukhona, wamnika ukudla, wamnika inyama, wamnika izinto, uhamba uye kwakho ufike uphumule. Indoda yathatha lokho ekunikwayo yakusa endlini ukuthi adle unkosikazi nezingane. Kodwa-ke yena wathi ngeke ngiye kumkami ngolala naye, umphongolo kaJehova usehlala, impi kaNkulunkulu isehlala, isematendeni. Nakwazi ukuthokoza nomkami. Wangaya walala ney'nceku zikaDavide ngaphandle. Bamtshele sele uDavide ukuthi akangenanga endlini yakhe. Wasembiza ethi ngizomnika ezinye insuku ezimbili ukhona la. Lithi iBhayibheli wamthengela utshwala, wamdalisa, wamphuzisa, wadakwa uUriya. Inkosi ithi akaphuze, waphuza wadakwa. Wayesethi-ke hamba-ke uye endlini yakho. Noma esedakiwe uUriya wathi noma ngidakiwe nje kodwa ngeke ngiye kumkami. Impi kaseJehova nomphongolo usehlala. Wangaya, iy'nsuku zaze zaba mbili. Wabona uDavide ukuthi lento ayizamayo yokumesulela, angithi wembathisa ijazi, ingane kungeyona eyakhe, kodwa kuthiwa ngesikhathi ubuye empini, njengoba wathokoza nomkakho, eyakhe ingane. Washo umebona uDavide ukuthi icebo lakhe alisebenzi. Wayesebhala incwadi, wabhala incwadi, watshela induna yempi le ukuthi uma efika lo uUriya umfake lapho ishisa khona kakhulu impi, la ibonakala istrong ifutha khona, umfake khona. Uma hlangana bese niyahlehle niqhele asale. Wayekwenza lokho engazi ukuthi amazulu ayambona. Baningi abantu abenza izinto abangazi bayabonwa ekhaya. Wakwenza uDavide, wakwenza ngempela, waphathisa yena incwadi ivaliwe. Kwasho uveza kanokuyivula, akazi uphethe incwadi ephethe ukufa kwakhe. Wafika kwenzeka ngeyona emini emva kwalokho kuyisishiphi sazosho uDavide ukuthi hayi impi ibishisa kakhulu, amabutho kwaba ukuthi kwaba khona abafayo, noUriya uphakathi kwalabo bantu abafile. Wathi uDavide hayi inkemba idle omunye eqinisana impi nilwe. Manje-ke lo profeta
uyayivusa. Uma-ke sekufika-ke le ndaba, into enhle kuDavide umetshelwa ukuthiwe nguwe lo nguwe. Khona lamazwi mathi lekezavelo kumaphila ethi ngakugcoba ube inkosi ngabophula esandleni sikaSawuli. Achaza ngakunika nendlu yayo inkosi, ngakunika nabafazi bayo, ngakupha konke uma bekukuncane kanti akwenezela lokhu nalokhu. In other words, njengoba ekhethwa uNkulunkulu, uma enganelisiwe udinga aye kumuntu oyisaplaya. Into engiyithandayo-ke la uDavide anede ezwe sekhulume nesigwebo, kuthiwa-ke ngoba wena wenzeka nje walala nomkhamuntu wakwenza ngasese kungabonakali, wena abafazi bakho othathwa ekhanyeni kwelanga. 2, njengoba inkemba yakho ibulele uUriya, inkemba ngeke isaphuma endlini yakho. Niyathi bazalwane sesikhale la, sikhale ngezinto esibhekana nazo, izinto esihlangabezana nazo, kodwa makhuluma iqiniso, kukhona abazitshala lezo zinto bathola zisaphuma. Uthola ukuthi bayakhala ukuthi awukaphetha kuwukuthi kanti nabo benze leyonto uNkulunkulu kusho ukuthi into oyitshalile uzoyivuna. Alright, ngithanda-ke la uDavide esekhala ethi uDavide ngonile kuJehova. Angitheni ukukhipha isigwebo sokuthi umuntu owenzele kufanele ukufa. Uthi-ke ngonile kuJehova. Ngithanda masekuthiwa uNathani wathi kuDavide, noJehova ususile isono sakho. Yaphinde ususile ini? Awuyikufa. Thina bazalwane singenela la kususwe khona izono zethu, qede kwathiwa asisaye ekufeni. Nikhona bangcwele, asisaye ekufeni. Nayo uyatshelwa wenze horrible sin, adultery and murder. Lezo zinto zombili zi-horrible bazalwane. Kodwa imfihlakalo uma yena ephendukela kumuntu owumahluleli ethi ngonile kuwe, kuthiwa-ke nomonile ngeke usafa ngokuthethelele. Nikhona bangcwele, ngokunjani? Khona abantu abaphilayo siphila nabo njalo, ulokhu acabanga ingane yakhe ayigqiba yedwa bengekho abanye abantu. Uthola ukuthi isitha senza into eyenza noma usufike kuJesu ungabi nayo intokozo, uhambe ukhumbule ingane yakho owayilahla la ezweni lakithi ekhulu. Kuze abanye abazali bakhala, omunye seyobhakuza inhliziyo asaphefumuleni usesibhedlela. Uma ngithi ngiyalandela ukuthi yini simthandazela, ubona into engabonwa. Ingane yakhe ibimithi yayisiya kodokotela laba uhulumeni abaprovayidile ukuthi uma ungafuni ukuzala ingane, get rid of it. Into leyo ilahle. Ehamba ingane yaya kudokotela lo, and imayichaza ithi wabuye wayilala. Yena udokotela eyilalela ukuthi khona kuzoshesha lento eyenziwe, yaphuma ingane. Kwasho udokotela kana indawo yamathumbu, kwadinga ifakwe kuplastiki
usizo losana. Nikhona bazalwane. Kwathi ngasithandazeke nomama walo mntwana. Kodwa kwathi ngabafana ekhaya babona ukuthi bazogcina kuphi ingane le. Baningi abantu abanjalo. Kodwa ngithi mina ufuna kugeze kunembeza wakho. Woza umuntu othethelela izono. Gijimela kuJesu ongabali njengabantu. Ongazeloke kubuza ukwenzelani. Abantu babuza, manje ukwenzelani kodwa? uJesu uza kuye akabuzi isizathu. Ujabulela ukuthi uyavuma ukuthi wonini. Cabanga ukuthi lo muntu awenze lento le. Kube sekuthiwa ngeke safa. Kodwa-ke ukhona usizo azogijima kulo. Inkemba-ke iphume kwakhe nabafazi bakhe bazolalwa emini. Kubonile kuthiwa wena wakwenza ngasese, kodwa-ke bona bakuzokwenzeka emini. Lalelani, and ukuthi uNkulunkulu lento izoba sendlini yakhe. And kwenzeka exactly okusho uNkulunkulu. Wagcina ejijinyiswa iy'ngane zakhe uDavide. Sesifuna umkhosi. Uyena ovula isango ngenkemba. Manje inkemba seyisukela yena. Ngesikhathi ebalekela indodana yakho Absalomu. Efuna umkhosi. Yabuya yazongena abafazi bakhe. Lento eshiwo uNkulunkulu. Ziningi izinto esizenzayo. Singabuki ukuthi ngale kuzokwenzekani. Kodwa into enhle yinye. Ikhona indawo yentethelelo. Nikhona bazalwane. Noma uhlangabezana nani kukhona indawo yani lapho amacala esulwa khona. Haleluya. Yena uDavide lo uNkulunkulu bekhuluma ngaye athi umuntu wenhliziyo yakhe. Umuntu wani? kaNkulunkulu. Yini athi umuntu wenhliziyo yakhe ukuthi umakusona uyaphenduka. Abantu abaningi uNkulunkulu ekhuluma nabo basona babhafu. Bathola ukuthi ababanesekile ngenkosi. Uriye nje kwenzeka leyonto ekhuzwe ngene ethempelini eyoshisa impepho kungesikolo kwamakhosi ukushisa impepho. Umekhuzwa wathukuthela leli Bhayibheli wathola ukuthokoza emthani. Baningi abantu abanenkinga enganqamuki zidalwe yibo ngokudelela izwi likaNkulunkulu. Owethu ukuthi sizinikele kuJesu. Lalelani bazalwane, akekho umuntu ngokwakhe ongaba namandla okwenza utho lungenziwa uJesu. Haleluya. Ingakho lizelithi iBhayibheli kungomusa nisindi litakuveli kini. Ngizobe ngibe mina akuwafaka mina kuJesu akekho. Umkhulumo wathi uJesu umuntu lemina wazi ukuthi umbeke eceleni umnikazi weplan yakhe. Ingakho akuveli ukuze ngabe khona oyibongayo. Ngiyakufakazela nithi inkosi ingilekelele for 50 years. Ngisindisiwe ngingalali ney'ngane zabantu, ngingalali nomakoti babantu, ngingalali nabafazi babantu, ngingalali nezakwazi, ngingalali nanabafana. No 50 years engikhuluma ngawo, hayi ngoba bengi-strong. Lithi iBhayibheli ube ngavumi unyawo lwami lishelele. Akazoba kezwakala. Olondoloza u-Israyeli abozela kanjani? Uyena okwazi ukuthi akulonde. Ungothemba iy'khopha zakho uyofona. Haleluya. Lithi iBhayibheli umuntu wenhliziyo yakhe. Uma sekukhona uNew Testament ngoDavide kuthiwa esekhonzile iqembu likaNkulunkulu walala ubuthobo. Asifi thina mkhulu senze njani? Emva kwethu walala ubuthobo. Ikhonzile iqembu likaNkulunkulu. Kodwa liphuma la
uma usulandela uthola ukuthi babe bazisiza. Amen. Babe bazojani abanaliwe kodwa bayilala. Kodwa ke uma bemlili bashaya ifuba kunabanye. Wonke umuntu uyadinga ukudlula egazini likabani. Ngoba intethelelo ikuJesu. Uma uNkulunkulu ngempela bengabheka ububi bethu, akekho umuntu ongama phambi kwakhe. Akekho. Angiphinda kanjani? Sima ngenxa kaJesu. Sima ngenxa yomusa kaJesu. Manje ke ngithi mina yonke into eyenzekayo uNkulunkulu ekhuluma ngobubi bomuntu kuthiwa nje nguwe lo bani nguwe nawe ungayibheke nje kodwa ayibheke uyibuke kuloko kwakho kodwa yimi yimi lo into edingayo udinga kuye kumuntu osusizona nikhona bazalwane unjani othetheleni izono khona umhlabeleli wasesontweni nami ngiyabona ukuthi ngizokuzina nginenza amawisela kithi mandi live izwi lakho lingibiza Nkosi yami khuluma nami thetha nami ngomoya wakho uzisuse izono zami. Haleluya. Ile edingekayo uma uzophumelela ulungise indaba yakho noJesu ususe esitha ubuso kaNkulunkulu. Kade singcwaba isihloko soba uSibiya inqobo ubhuti kaSibiya. Manje ihlobo zikankosikazi wakhe zikhona ke lapha ya sengiyafakaza ke amandla kaNkulunkulu nokuthi uJesu uhlangabeza abantu uma sophuma ke sengiyababona ke bahlezi bayiqoqwana ihlobo kaZanele uma uSibiya ahlezi ke lapha omunye ke khona uthi ngiyakhumbula bakumadlala ufikile eMenzi High School ile ngangifunda khona ngo-73 manje ngiziniswa ngo-74 manje ngiya khona esikoleni ngiyofakaza uthi ke yena ayi wakhuluma impela wafakaza usho ukuthi uJesu ukusizile wathi ufakaza uthi ke manje ke amantombazane-ke asesikoleni athi wona siyamuzwa yena yakhuluma kodwa amehlo akhe amehlo akhe awakasindiswa indlela abheke ngayo hayi manje-ke cha-ke sihleke-ke loko-ke bese-ke esho ukuthi uhlaselekile ucela-ke athandazele bese-ke ngiyathandaza-ke naye kwadlula insukwana ngaseyimbili kwafika imeseji la eplazini edumisa uJesu uthi iwudlu laseKhalvari limhlangabezile. Haleluya. Limhlangabezile iwudlu laseKhalvari. Manje kade singcwaba-ke futhi ngomthubelo ngicabanga lodlulile eFryhead singcwaba khona ngirayi babuSibiya. Yebo singcwaba eFryhead ubaba uMthembu
njalo bazalwane uma ngithola ithuba angiyeke ukuchaza ukuthi yini engiyibonile yini engiyizwile. Nikhona bazalwane ngoba ukufakaza ngoJesu lo ukuthi uboneni uzweni. Nangesikhathi uNkulunkulu ezambula kuMoses esihlahleni esivuthayo, uNkulunkulu ukhuluma into elula. Uma uMose ephambuka ezokuthi yini isihlahla sivutha singapheli, uNkulunkulu membona ephambuka uyamemeza uthi Moses, Moses, uthi yena ngilapha. Uthi yena khumula iy'mbatha zakho ngoba nomhlabathi omi kuwo ungcwele. Lapho khona uNkulunkulu leyo ndawo injani? Ingcoliswa ipresence kaNkulunkulu. Alright, bese ethi yena ngibonile ukuhlushwa kwabantwana bami, athi ngizwile ukukhala kwabo, ngakho-ke ngehlile. Wehlikele into eyodwa uzoqasha uMose, umqashela ngento ayizwile nento ayibonile. Njalo uma nifakaza ngoJesu ayitore iningi uzweni wabona akazobokezwakala naye uNkulunkulu kusho yena uthi ngizwile futhi ngibonile. Kodwa-ke bonina sothini ingane noma singasho ngeke thina silofuna ngisho ukuthi mina umakhelwane wami impela angihlalisene kahle ethe iBhayibheli hamba umthanda. Thanda umakhelwane thathe iy'nkukhu zakhe ayifake ensimini yakho. Thanda umakhelwane njengoba uyithanda isimbi le ndaba. No, David usolelwa lokho uye ukuthanda umakhelwane ovele wenza into ephambene. Manje-ke sikhonzeke lapho kudlulele kukhona umama kuhamba ngama-crashes. Ngichaze-ke indaba kaJesu bese kuthi noma sesiqedile ukuthandazela imesifre ithandazela bonke abantu bese ngiyakuyena-ke sengiphuma ngithi mina yini asho-ke akushoyo-ke uyahamba-ke ngale bese ngithi mina uma ngabe ungavumi ukuthatha igama likaJesu ngenzeka hayi phela uJesu kona ngimthathile nami ngiyakholwa. Alonke lisho njalo ngithi thathile ngiyakholwa ngithi mina akulungile angiphili. Kodwa kukhona lezi zinto zokuthi indlu uyishanela kangaka. Ungathi uyishanelile izolo uyayiyeka namhlanje ngoba inayo idust. Uyishanela every. Ngithi-ke nalakuthina njengabantwana bakaNkulunkulu yinto ya-daily. Ingake eBhayibheli nithathe isiphambano imihla. Ngithi-ke mina-ke ngiyacela ukuthi uvume igama likaJesu ngikuthandazele. Sibuke ukuthi lento esithi ubuso bukaNkulunkulu bangezwa uma siyisusa bese sicela ukuthi uphile ngeke nakwenzele umusa. Hhayi-ke agcine evuma-ke imvumise-ke igama likaJesu bese siyathandaza-ke sehlukane. Sehlukane nje nazo iy'gqubu zakhe. Nikhona bangcwele. Ngifonelwa ubaba uSibiya Nadia njengoba sizozana. Uyafona ubaba uSibiya babadlala ukade siko omunye umuzi la awusikamthetho ngoba khona umama omakhelwane wakhona sho baba uSibiya noma ukude memezo lapho wathi memezo uyakwazi umemeza ukusifakelela wena. Abazalwane ufuna umama umthetho lo kade ofuna umama umthetho. Yes. Uyasho ngoba umakhelwane wakhe ngomakhelwane wakhe kade embona ubese emncwabeni hamba ngey'ngubazana lezi ama-crashes lezi. Useyambona-ke phakathi neviki uthi ucela kuzothandazwa kwakhe ngoba inkosi imphilisile. Ucela kuzothandaza kwakhe ngoba inkosi benzenjani? Akekho umuntu okungenza lokho ngaphandle kwegama likaBaba likaJesu. Manje-ke lo mhlabeleli wakithi sesoke encwadini yokugcina leyo sofunda ivesi elilodwa kuMathewu chapter 12. Lo mhlabeleli wakithi
othi-ke manje live izwi lakho. Uvesi 2 wakhona othi ndikhohliwe ndisideke bona ubunzima bami ndiyimfama ephukuthe ndisithuba bona zonke insizi zami. Bese ethi verse 3 wakhona yenza ngobubele bakho uzisuse inhlungu zami. Yenza ngobubele bakho uzisuse inhlungu zami. Yenza ngamandla akho. Uthi ndikhohliwe ndisideke bona ubunzima ndiyimfana ndisithule. Bona zonke insizi zami. Washaya ingane ayizalelwa uMkaMoriya lena ayithole ngophinga ngesigulo. Angifikanga lapha ekufundeni kodwa uma uyifunda le ncwadi lithi yagula ingane. Igula uNkulunkulu uletha isibhaxu yena uNkulunkulu. Yena uDavide wazila ukudla ingane igula. Wenza sure ukuthi uyazila ukudla kodwa kusho noma ezile bakhona indawo kaBhibhile ikhona weba amadlala ungabathandazeli lapha noma bezile ukudla ngeke ngizwe. Ingane-ke waphucula umlutheni ethandaza ukuthi inkosi ayisindise ingane. Bantu bamnika ukudla wangadla. Uma sebona behlangana ngamakhanda emva kosuku lwesi-7 ingane seyishonile. Bathi asazi somtshela kanjani uzokwenza ingozi lo muntu. Kade ngahle ingane igula uma sezishonile uzokwenzani? Ube babona behlangana ngamakhanda bese buza ukuthi ingane sishonile ifile. Bathi yebo. Bese ethi lethana amanzi ngigeze. Lethana ukudla ngidle. Baba mangala ukuthi kwenzeka kanjani? Lo muntu kade khala ingane igula wasethi bekhala ngithi inkosi mhlawumbe ngenza umusa. Kodwa ke njengamanje sekwenzekile ngeke ngisabuya ingane ize kimi. Kodwa mina esengiyoya kubo. Ngiyehleleke kubantu bakithi njengoba ebhali ukuthi RIP, rest in peace. Kodwa abantu bakithi ama-African awazi ukuthi rest in peace. Athi RIP, return if possible. Uma ngenzeka buya
sesibuya khona umndeni kade unenkinga njengoba ngiqale kuye eMaritzburg cishe ngisaye ka4 noma kuyisonto benze isonto elikhulu nalo njengoba ngiyasiya na vese next week mhla 8 ngiyakhona eMaritzburg manje ke uma sengiye kwesibili eMaritzburg kube khona umzalwane oza nomunye umama uma beza nalo mama bafike bahlale bese cha baba ngithi angizobika la lo mama unenkinga kade ngcwathi umyeni wakhe bikhona last year ngazi noma uqala umyeni wakhe manje yini inkinga bathi uya njengoba enjalo afika abafundumeze afike abafundu ukuthi ufika ngasembedeni ababasela umlilo nje abafundumeze manje indodana yakhe umama-ke ayikholwa bese iya kubantu laba ababonayo kuthiwa bayabona noma bengaboni lutho nabo kuthiwa bayabona uma isefikile khona bathi hayi ukuthi ubaba ungcwatshwe endaweni ayingafuni ukungcwatshwa kuyo uyifuna ukuthi athathwe asiwe emakhaya emzini mkhulu ayongcwatshwa khona yingakho-ke ebuya athi-ke lo mama babumadlala nginemali ebengiyibekile ngithi izokulekelela ngenza ukuthi kodwa sengiyabona manje ukuthi kufanele ayogutshwa athathwe-ke ayongcwatshwa lenti ungcwatshwa khona ngoba phela nange kuwe uthi angazi babe mude ekhuba njengananelwande futhi uba mude eduze kokubhede uma ungangathi abafishanyana uba mfishane lapho manje sengiyamxoxela mina ngithi minawo kodwa amadimoni lawo afuna ukukuhluphekisa inhlupheko nje futhi into ngoba ifuna ukuthatha imali yakho engabe kusiza kwezinye izinto uyokhipha isiphumo akekho lapha lo muntu hayi cha bese ngiyathandaza naye sithandazeke wathi unyamalala isonto wabuya uma sengibuyela okwesithathu angitshela athi mfundisi uhambile isonto lokho sekuyini usibasela umlilo ngithi mina amadimoni umoya ingcolile akuyena umyeni wami sidinga sikhuze lemoya ngegama likabani ihambe phume nesaba angiyanga khona aphinda abheka izandla yena umama ngathamba emzini wami wahamba njengoba sibuya nje eMaritzburg enkonzweni yomama uma sekuphuma inkonzo uza kumina ngijishe ithi athi ngizokutshela baba ukuthi uhambile imali engeza isidile haleluya imali enganijani lalela bazamini imoya lamaphandle kodwa likhona igama likabani ngajishe ngicela ngifuna leli verse elilodwa bese siyathandazana Matthew chapter 12 verse elilodwa verse number 28 bese siyathandaza awukodwa bazalwane lalelani nithola into ephilayo nonke nethuswa yibhongi ziyalisaba igama likabani futhi makunamakhaya la kuneyibhongi khona hambani noJoshua hambani angazi uma sekwenzeka le ndaba khona umzalwane
isilwane sasilala naye waze wayoshada salala naye wagcine ngabatholanga abantwana ngokumemithi ekhulelwe omunye yebo ekhulelwe ngokwakamithi oshadile imithi intombazane uma ekhulelwe silale naye isilwane sihlobisiso njalo manje uthi begcineni wathola enye inyanga eyathi hayi uma ufuna yehlike lento oyitetile hamba uthi ngaboqhwethe ebusuku uye ethuneni lomuntu ongamazi ufike ume phezu kwalo ugezele kuye iy'ntele zami lezi ngikunikeza ugeze ngothwela ebusuku midnight ugeze izohamba-ke lento hawu umzalwane wahamba waya khona lapho ngo-12 futhi wabiza nomfana waka next door uthi uma sefika laphaya wangahlupha wakhumula wasala inqunu nganandaba nomfana lomphelezelayo sala inqunu wageza-ke kuthiwe-ke uma sebehamba angabheki emuva uthi kodwa uma sesihamba ngezwe ukuthi asisebabili sesibathathu lowo mama bazalwane nawe usizwe igama likabani abazalwane abadala-ke bayamazi kwakumama uMkhize uJuliet nikona abazalwane kwafika igama likabani nakwazi ukumkhulula yadilika leyo ndoda ebuhlane uthi yayimnyama iyinde angazi wena phezu kwakhuba iyinde imnyama uJesu yediliza ithi bhala kachaphansi uthi kodwa engakadiliki yathi ngabe ngiyehlika manje nanje kwakuthiwa ngehlike kuwe anginayo indawo ngiyake umuntu wangitethisa wena akasekho wena ingane kayi-adoptile bese yithi lento ngiyahamba-ke ngandodakazi wakho lo usibanibani imusho ngegama naye wabhilile uthi hayi ungayi la ukhona wadila indoda emnyama ayithetha eyintombazane baningi abantu abanezinto eziyinkinga khona bazalwane kodwa sinekhaya igama lalobani ngifuna ngikufunelele ivesi bazalwane sesiyathandaza ningixolele ukuthi ngishumale isikhathi eside noma mngubeni uthathe i-hour lonke bazalwane ngaluthatha i-hour lonke naye uma mngubeni sajabula wasifundisa kahle nami-ke ngithandizelele inkosi lokhu ekubekile ngikhona abazalwane kwaphela uma senzile la akufanele ngibe necala lokuthi ngibuyele emuva into ethi inkosi ngiyikhulume ngingayikhulu lana nginakini indaba endeke la bese ngifika khona kuncane uvesi 28 ngicela umfundeleke mfundisi verse 28 or 38 verse 28 uMatthew 12 verse 28 kepha mina ngikhipha amadimoni ngomoya kaNkuluNkulu umbuso kaNkuluNkulu usufikile phela kini kepha uma mina ngikhipha amadimoni ngomoya kaNkuluNkulu umbuso kaNkuluNkulu njani ngombuso kaNkuluNkulu uJesu nikhona uyena oyinkosi yombuso uthi-ke la uJesu-ke umexoxa ngengene kakhulu lo ndaba sesishumayela uthi uma-ke amadimoni wakhipha ngomoya kaNkuluNkulu umbuso kaNkuluNkulu usufikile phela kini ufikile siyezwa kunjani umbuso kabani kukhona abantu esinabo la abasathandaza wathi Jesu asibosho lomthandazo omkhulu baba wethu osezulwini baba wethu osezulwini maligcwelise igama lakho malipurayithi Lord umbuso wakho mawufike usufike sewenze njani nonke kuhlangene negama likaJesu sewufikile ama-analytics here
bamanje sufike umbuso athi la ngikho umbuso la sesiku nikhona hayi umbuso kaNkulunkulu uphakathi kwenu ukini uma ungekho ukuveza uyikhona awukho umuntu ozongena kuwo ngoba uma wena unesiyaluyane nesiphithi phakathi kwakho engekho uJesu nombuso wakhe kuwe uzohlangana nani ingakho ethi uJesu uma mkhipha amadimoni umbuso kaNkulunkulu usufikile lento eyenzeka phakathi kwethu uNkulunkulu aqinisa izwi lakhe is because his kingdom has come, it has arrived sikuwo hayi ngicela ukubona abantu abasembusweni hayi ngiyafaka kakhulu kunalokho futhi ngiphakamisa zonke abasembusweni usifikile hayi ukuthi uyofika sesashona kuloko babomlomo yabona uma usufike embusweni no we are enjoying wona manje ithembiso zonke zombuso izwe lothi nobisi sikulo haleluya si-enjoy life athi uJesu ndize babe nophila babe nako kuphiphime nonke njengoba nalokuphila nalabo bahamba bekekela bethi abakhona haleluya benze njani bangahambisi ngoba bahlale nabo abakhona susa zonke inhlungu nikhona bazalwane ngendlela njengoba siphila kanje ingekho ukuthi sisembusweni nafisa bazalwane siphile kungabi khona umuntu ogulayo hayi ukugula kungabe bikho ngicela nihlabelele lo mhlabelelo wami siyathandaza ngiyacela bazalwane lungisa indaba yakho nobani noJesu indlela yokulungisa indaba kaJesu uthi ngonile isimple nje yenzenjani cela inyathelelo kuye futhi ungalindeli ukuthi-ke koze kudinga iyovuma abantu khona abantu abanenkinga abafundisa ukuthi izono zidinga wovuma kubantu uma umuntu emzalwane ehlaselekile yebo kuthiwa phela ngoba udingaphile la ezweni la isifo singakeni uma singenileke akavumeke akazobakizwa kahle before nimthanda ukuthi ushayisile kodwa khona abantu abanemfundiso leso njalo ukuthi ngeke nje uvume esihlahleni into zakho yilunga lezi nje zilunge esihlahleni likhulu angibathi uJesu isihlahla abantu basebefuna indaba bazohamba beyixoxa cabanga uma nonke nizohamba nizovuma indaba kini uthi umuntu uyahluka nithi hawu lona kodwa wathi haleluya ingakho kuyo umuntu othethelela ini igama lakho bani ngicela ngisho nomthandazelo nomfanele wami sesembusweni njalo asifuna abantu abagulayo la nonke ninegula uphila ngegama likabani uthi uJesu mina wangiwakhipha amadimoni ngegama umbuso kaNkulunkulu ufikile siphile ezulwini sise emhlabeni zibashayelana izinto zibashayelana babuza zithini ngani uthi siphila kwelinye izwe sihamba nabo lelizwe lenkosi likhuluma into eyodwa ningalingisi izwe ningalithandi okwethu sime